Sinibingelele-ke nina benkosi lapha ohlelweni olusha lwethu lapha sikhona ezemidlalo kuNongoma TV, The Sport N. Namhlanje sizokhuluma ngodaba olukhulu lapha ngempela esizobe silibheka la. Ilolo olufaka phakathi iqembu laphana eGhana kanye neqembu lase-Ethiopia ne-South Africa. Phela siyazi ukuthi-ke lamaqembu amathathu alaphana endebeni yomhlaba, kuhlungela khona indebe yomhlaba. Iqembu lase-Ethiopia libe nebhadi lokuthi umdlalo walo kufanele udlale Ethiopia, kwathiwa akufanele udlale Ethiopia ngoba inkundla yakhona laphana ayikho esimeni. Yase-ke i-Ethiopia izama inkundla yaseKenya, baphinde futhi benqaba lapha abaphathi bebhola bathi cha, ngeke nikwazi ukudlalela ibhola kuleyo nkundla leyo. Kwase kudingeka ukuthi-ke bakhulumisane-ke nezwe laseNingizimu Afrika ukuthi-ke bangekwazi yini ukuzodlalela eNingizimu Afrika. Izwe laseNingizimu Afrika lase liyakuvuma lokho. Kwase ukuthi-ke laphana abaseGhana bawotha ubomvu manje ukuthi abakwazi ukubuyela futhi eSouth Africa kade bekhona, kanti futhi iSouth Africa yizwe abakhompyutha nalo ngoba phela kuzokhumbuleka bakwethu laphana izwe laseNingizimu Afrika lilamaphoyinti ayishumi, kanti lona elaseKenya linamaphoyinti ayishagalolunye 9. Okusho ukuthi-ke laphana basembangweni ukuthi ubani ongaba unumber 1. So babona ukuthi-ke uma ngathiwa i-Ethiopia iyeza izodlala kuleli naye iGhana, kukhona okuzokwenzeka lapha. Mhlawumbe abaseNingizimu Afrika bangaba khona umkhonyovu abangahle bewenze ukuthi bagcine besendaweni ekahle yokuthi bewina. Asazi ukuthi bazokwenza kanjani, kodwa base-Ethiopia bona babona sengathi kuhle ukuthi umdlalo badlale eSouth Africa ngoba kuzothi uma beqeda nje bahambe baye laphana ezweni laseZimbabwe abazobe sebeyodlala nabo umdlalo wokugcina. Kodwa-ke abaseGhana sebeze babhalela ngisho umphathi webhola noma inhlangano ephethe ibhola ukuthi cha, akunalokho ukuthi kwenzeke lokuthi-ke umdlalo udlala lapha eNingizimu Afrika. Asazi-ke kodwa ukuthi-ke abantu abahambile banalungelo yini lokuthi bakuchuza inkundla okuzodlalela kuyo ngoba phela bona away game yabo, abanawo amandla ukuthi bangachuza. Asazi-ke kodwa-ke kuzobonakala-ke yizo-ke ezemidlalo esinazo-ke lapha eNingizimu Afrika.